uzothi mkhulu ukuthi makutheleka lenkunzi emalungu bathuma uphuthe under the moon esibulo nje besiphuza washikota ngabuza inkunzi enkone nelunda impunzi hoba ngefuku akuso sigonyela kwanduni ingabade mphuma kwaZulu ekunkonde nelusa muzeni municipality wankakho yakhokha abopha umsholozi kwaZulu itambi itolo zabonga langophela inkonkoni nendangali imbongolo ukhoje mangirephele epitoli eparliament ifence izaguga ezinye ayifuni nokuguga ezinye zenza amaphutha nenkohlakale yokuguga ezaje bayayikhudla wezakulojeke ngiyalula kodwa ukhulile mbalula sengikhulumile ngiyabuza mphakathi ulila niyabuza amaphoyisa efika kwamsola yamkhaba kwamuzi unomkhaba uyabuza ipolitiki ihathi uyahlula intondolo ngathi ihlala ingulube emasho kanjalo imonto yemali kanjani kanti amabhano yenzani bakade okudlula imali yentela yabantu abanandaba amakhosi alemizwa biza kuthengisa ngamarandi angeke ngithanda abathakathi mina noma ngamnyanda bacetheza abaholi bomphakathi kugcinwe ngenyanga umakoti bekhala nabantwana niyababulala iliba masemasho ungalokothi mfana uzokhala mangidina ngidla ukhwebezane ikhameloni ushintsha ukhala ngifundisile mabamba ngesibhamu ngidikula ikhala inkuzi malanga ngiyona inkaba ngihambe nojakalasi juluka ikhali ngamade masekhali vezinkali julile ngesikhala ungayingabazi kuveza oreda ukhala phila nezisho kanjani mina ngiguqa ngicela umdali ufuna imali ngicela uthando cepha uphansi ngiguqile ngamadolo ngiyacela ukhanya qhele ekhanda kuvela unyazi ngithi inkosi icela inala umculo wami cela uthando mangivela lezeke singabaza siswele uqasha we are Donda Nation music family entertainment dark shobolo shiti dark white deep beats shobolo shiti recording yes Mashcliff is the king of Donda Nation music family no matter what USA China KZN Spain yeah salute South America yeah we are Donda Nation, we are decryptization. Mashcliff, oh yeah, KZN, Nongoma, Babana, Winanda, Shaka Skral, what to do? Yeah, Mashcliff, we are Donda Nation, we are decryptization. Salute, Yabona Shikurushiti, Tanki, where to sleep, Panto, shut